Hi there, Sanbonani Molemi. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Kunendaba ngicabanga ukuthi ibhalwe 3 days ago or 4 days ago isolezwe ukuthi abakamseleku bathi izinkundla zokuxhumana zibaxabanisile izinkundla zokuxhumana ziyaxabanisa. Lana kukhulunywa nge-social media nembono yabantu. Angifuni ukwenza iphutha, ngiwafundile ama-comments abantu amanye ayangihlekisa. Kodwa ngifuna ukubuza-ke ekugcineni ngizonifundela nje ukuthi abantu bathini ngalokhu. Okunye-ke nabantu laba ababeka amaphuzu abo ngempela nami lento engisuke ngiyibuzayo nakwesinye isikhathi. Ngizofunda ukuthi abantu bathini. Abanye bathi ibona abakhetha ukuthi bazovela ku-TV. Lokhu ukuvela ku-TV kwenza ukuthi abantu abaningi bazizwe sengathi banembono noma banovo oluthile ngokwenzeka empilweni yabo. So every time mabe-posta something ku-social media abantu bazophawula, and mabephawula abantu angeke kuhlale kuyibona bonke abazosho okuhle. Ngiyazi ukuthi siyakhuluma lokho ukuthi abantu abayeke ukuba negative abantu abahloniphe, kodwa iqiniso lithi abantu noma ungakhuluma kakhulu akubona bonke abazokulalela okukhulumayo, akubona bonke futhi abazohlonipha. Abanye nje ba-enjoya khona lokho ukuthi bachukuluze umuntu noma basho into e-negative. Ngisengifunda lokhu-ke okushiwo ama-comment abantu. Kuthiwa yena wayefunani kulezo zinkundla zokuxhumana, uye wathatha iy'ndaba zakhe wazinekela izwe. Ulindele imibono enjani? Kumele elindele imibono ehlukahlukene. Ngizoqhubeka nama-comments abantu because maningi. Ngifuna ukubuza lo mbuzo, ngingasabuzi ukuthi ngibuza kunina, ngibuza kosaziwayo, ngibuza kulaba abazothola le video ukuthi kulabo osaziwayo bethu ngibala noMseleku, ngibala nabanye laba benza ama-reality shows. Ngicela ukukhipha ngaphandle laba aba-actayo, because labo aba-actayo abama-actors baqashiwe ukuthi badlale leyo ndawo leyo esuke benikezwe yona, leyo role or leyo character. Laba abafana noMseleku, oGogo Sikhotheni, abaningi abanama-reality shows maningi kakhulu. Bona bafike besibelesele umisho izoqala athi ngiyeza ngizokhombisa ngempilo yami konke engikuza nakho kuyiqiniso. Baye la ko-True Love magazine, beye ku-Isolezwe, beye kumaphephandaba bebhale because bafuna abantu bebuke ishow yabo. Kule show beveze izinto ezinye ezixakile nezenza ukuthi abantu bebe nemibuzo. Badidwa yini-ke uma abantu sebebanamathela? Because ngesikhathi umemezela uthi ngiyeza ne-reality show, ngiyeza kuMzansi Magic or izodlala kule channel, ubelesele because isuke ipromothwa ngithi show, usuke imarket. I-target market obani? Ama-viewers. Ayeza kama-viewers asezobuka ishow njengoba ubathembisile ukuthi uyeza nempilo yakho, nabanye beqale bekuthande because sebelandela ishow yakho. Uma sebekunamathela sowulindeleni, noma mhlampe banakho ukuthi ngenza i-TV show, indaba yethu ayiphelele ku-TV show, ukuthi ngiyadideka ingakho ngibuza lo mbuzo ukuthi mhlambe kulabo saziwayo bayakwazi ukubeka bebe specific ukuthi ngicela ukuthi indaba yethu iphelele la, iphelele kuseni ubuka i-TV show engenzayo, iphelele lapho. Angilindele ukuthi ungigxeke mase ngiku-social media ufunda lento engibhale ku-social media iphelele lapho. I don't understand. Ingakho ngibuza ukuthi kuzokwenzeka kanjani ukuthi sengenza ngami isibonelo, ngitshela abantu. Khona indaba engangayichaza before, ngathi la eMzansi eSouth Africa kune-TV channel beyifuna ukukhava i-story se-polyandry, but akekho umuntu ofikile phambili wathi yimi lo naba abantu bawu-3. So babhala somewhere ukuthi bayafuna i-story sikanje, maye khona umuntu kufanele eze ngaphambili ukuze bezokwenza nayo i-story. Mangiyifunda leyo ndaba ngabona ukuthi akekho vele usisi ozofuna ukuthi
ngalesa sikhathi engayifunda ngaso ngabona ukuthi akekho umuntu wesifazane la South Africa azi ukuthi sinjani ku-social media ozofuna ukuvela nalempilo, but ngingayithatha le role. Mangithatha le role, mina ngizoba huye umuntu onabantu abaningi, but ngiyazi mina ukuthi engikwenzayo akusile iqiniso ngoba ngizobe ngithola imali ekugcineni. Ngahlala phansi ngayicabanga yonke into, ngacabanga ama-comments, ngacabanga nezinye izinto engifuna ukuzenza after iphela le show. Kwaba-ke ekugcineni la ngidecide khona ukuthi no, angikwazi ukuyenza lento because nazi ezinye izinto engifuna ukuzenza after. Mhlawumbe ukwenza le show kuzonginika imali engiyidingayo, nemali engingakwazi ukufanda ngayo ezinye izinto, kodwa kuzongivalela lawa amanye amathuba because ezinye izinto angizukwazi ukuyilungisa. So ngifuna ukwazi-ke kobaba Mseleku noGogo Skhotheni nabanye, ngikhuluma ngiseke ngenza ama-reviews ngabo, because kuba nalento yokuthi sisey'ndabeni zabo. Simenye ubani osimemile? Ngoba phela mase kuMzansi Magic noma kanjani sekuyindaba oyifake laphaya kuMzansi Magic okuyi-TV channel ebuka abantu, noma bekufanele ukuthi babe specific ukuthi iqalaphi eyokuthi ningasaphawuli, eyokuphawula igcinaphi. Mina angisho ukuthi ingahloniphi, ningizwe kahle, angisho ukuthi ingahloniphi, because okunye okulandelayo ufika vele kuMzansi Magic aphinde futhi angaqedi lapho asho ezinye indaba ethi khona ibhizinisi engiliqalayo ngicela ukuthi ningisupporte. Omunye afike nama-t-shirts kufanele ukuthi siwathengele ama-t-shirts. Masiphume ey'ndabeni zakho phela kufanele siphume naku-social media namabhizinisi owenzayo shuthi singawanaki. Angazi noma ngi-wrong. Ayike sengibuyela kubantu-ke nama-comments abo futhi basho into eyodwa, bathi uyathanda naye uMseleku, uyena walesi sithembu sakhe kubantu ezinkundleni zokuxhumana naku-TV, namanje-ke akavume imibono yabantu. Yes, imibono yabantu ikhona, kodwa ukuhlonipha kubalulekile. Inhlamba ileyo nto e-wrong kakhulu. Ngicabanga ukuthi nawe noma ngabe kwenzala ini kuwena, kodwa inhlamba akusiyo into ongayithatha njengombono. Nomuntu futhi uma ekhuluma nawe noma ngabe uthini, ikhona indlela yokubonisa umuntu, ikhona indlela yokudelela. Lokho nje kuyaye kucace kakhulukazi uma usebenzisa isiZulu. Ingakho ngisebenzisa isiZulu ukuze futhi noma umuntu ese-comment esesho into eseceleni ngiyashesha ukuthola ukuthi hayibo kahle kahle lo uyadelela, mase ngiyamlungisa. Ngiyaqhubeka-ke nama-comments abantu. Khona uthi uyayiva-ke ngoku. Lena ngithi uyayiva-ke ngoku uthi ziyakhala kahle kahle ngoba yena wathatha indaba zakhe wayifaka ezweni abantu abathula. Angeke-ke ukuthole ukuthula eSouth Africa. Singakhuluma, sibonisane, sizame. Kukhona ezinye izinto nami engihleli ngisho ukuthi sizozama ukubonisana kuzona, kodwa leyo social media kuxovekile and abantu abalawuleki. Kuthiwa zimdlela umona ngoba behlulwa umfazi oyedwa, kodwa abawu-4. Nangibona uMseleku esekhala lapha kuThando Nes'thembu, singazi ukuthi ukhalela uMamNtono noma ukhalela iy'nkinga ey'khona phakathi kwekhaya, asisazi. Abawu-4 abangafani, futhi kuzoba khona mhlawumpe omunye nje othi mina ngingeni lento, omunye uyayingena, uyabona nje kuhlezi kuphithizela. So-ke guys, indaba ithi uMseleku ubona ukuthi la ku-social media abantu babuye begxambukele kwezinye izinto, banemibono kuze kweqele. Wena uthini-ke owakho umbono ngalokhu? Ngizosifunda isitori lesi esibhalwe iSolezwe ngokuphelele. La bengisafuna ukunaka ama-comments abantu nokubona futhi ukuthi lento engeke ngiyibuze yona nabanye abantu bayayibuza yini. Uma usuku-TV show as a reality TV star, ulindele ukuthi abantu begcinephi nawe nobudlelwano osukubakha nabantu, because
ubudlelwane apheleli ku-TV kuphela. Kukhona nabanye abaku-approach-ayo befuna ukusebenza nawe, nabanye futhi bazokulandela after show because sebeyakuthanda. Kuphelelaphi? Noma mhlampe bekuzoba ngcono ukuthi babe specific ukuthi indaba yethu iphelela la ku-TV show mase singapha ku-social media, because mina ngiyayikhuluma leyo nto ngithi lokho kwenzeka kwi-TV show yilokho esikureceivayo as ama-viewers. Mase senza ama-reviews sikhuluma ngento esiyibone ku-TV show but si-eda imibono yethu ngoba angeke i-TV isikhombise lokhu mase sithi kunjengoba kunjalo. Angiyivale-ke le video. Iphelelaphi into yethu as viewers nama-reality TV stars, ngoba manje uthola ukuthi omunye useyaba-blocker naku-social media, mhlampe ubhalile something wa-comment omunye esho ukuthi hayibo zayikhala or ziyakhala, uthole ukuthi sebemblockile. Cabanga ukuthi izozwakala-ke le video, uma ingazwakali ngiyaxolisa. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Yekani ukuhlipha izithembu sikaMseleku, kuthiwa niyaxabanisa. Yekani ukuxabanisa. Thank you. I love you. Bye bye.